Yabona skep, awuvuki. 5 minutes. Vuka kudla ngakho zobani zobe sokuthi la ulampilo vuka. Igama lami uNofezile la amahola akhumalo mina 29 years old and mina ngizalela la ePitori and mina ngibuya 694 pounds. Njengoba amahola ewuya 689 pounds uspenda amalanga lakhe wonke adla ama-Debonese pizza, ama-McDonald's, nama-toast, nama-noodles insuku zakhe zonke nje ama-hour wonke udla lokudla. Yo like mina ukudla i-best friend yami nje mina angikwazi nje ukuhamba ngisho nane-hour ngazange ngidle anything like nje every time mina mangidla like nje ukudla kuthatha i-stress yami away like angazi ukuthi ngayichaza kanjani. Ngiyazi izinto lezi engidla ukuthi ngisekwa-healthy maka mina nginandaba as long as nginokudla ngizoba right nje mina ukudla ngiyakuthanda. Mina zini izinto engayithandi nje ngokungabi isidudla maka nje lento leyo ukuthi nje manje toilet angikwazi ukuyisula induni nje maqeda ukaka into nje mina engizwana kakhulu like sometimes nokusigagela kakhulu empedeni mama makelele so mele ngimbize ukuthi athathe ngisula amakaka. Mama yini ngisigagele kuzokusula sis. Like that's the biggest thing nje mina ngizondayo ngoba i-osteoporosis. Mana nyanyisazi unato 9 years old manje usasigagela akwazi na ukugeza ayisuka mana ukhule yes sis. Mama wangidla mhlunga uzoshade la disemene ngisasulela amakaka. Ayikho kwazi ukuzizela yona wena udla too much uzwenzani mase ngishonile phela wena awunamuntu wena nami kuphela awuna bangani awuna ndoda awuna boyfriend ayintanga zakho zonke ishadile zinabantwana zinezindlu mina mphila ngisulana indweni yakho lenoko amakaka hayi mana awukhule man amahula awukhule. Hey mama nedrama yokuqala na umngane athamazi umngane mulungile manje enokwesuka umuntu uyadla emhlabeni waye kuba inkinga mina masengidla hayo. Sanibona igama lami uJoyce Elizabeth Khumalo and unfortunately uNofezile umntanami like nje nomntana lo yivila angazi ukuthi ngiyabona ngoba ivile kanje defe ukuthi yimuntu okhulisa umuntu kanje like angikholwa lesikepe somntana siyimoshile impilo yami like siyimoshile like nje make ufuna ukusukuma manje simsize make ufuna ukuhlala phansi manje simsize make ufuna ukuhamba manje simsize ngizona noma ufuna ukugeza manje sibe khona eceleni kwakhe ukuthi nje simshule phansi kwamakhwaba laphansi kwamabele leyo like ivila la mntana la ibengazi ukuthi ngizokhulisa isilwane esikanje somntwana ngaba ngasi condom sham because lo ayi emotion impilo yami namanje na 63 sokumele ngihambe ngimsebenzini ukhona ukuthi uzokwazi ukuthola imali ukufunda yena la kwaphela akasebenza yithi manje uyasukuma nje kuba ngathi kune earthquake la ePitori mina nje ngishow 100% nje ukuthi mama akangithandi nje mina ukhethe nje the bare minimum maqeda complain mina zange mina ngicela ukuthi ngicela ukuzalwa azange nje mina ngacela ukucela ukudliswa kayi milele mina ngisitontana uyimuntu engizwe ukuthi ngibe sona maqeda ka complain ukuthi ngisidudla angizongibhedela nje mina uyimuntu engizwe kanje eyathanda akathandi manje sithi ngela nginakekele forever ukuthi umntana phela ngekwazi ukumlahlela estadini kumele ngimnakekele yimuntu omlethile la emhlabeni azange acela ukuzalwa so kumele ngimnakekele nje until I'm 6 feet under mina angibi nayo imali yokuthi nje mina ngispoil yonke imali nje mina ngithola mele ngifunze sona lesidudla lesomntwana into ayazi nje ukuhlala phansi sofa nje uthi uba ithi ngekhadi lami ngakwazi wonke amakhiki ke mngani ngaqeda wonke namajuice ngabashiye bakwate yoses mina bengihambile ngalalalanga. Oh sikhuluma ngilanga order lapho uba eats nje mina ngikhalela ama pizza ay9 hayi athi ngi-order uba eats order chem no hayi nganini ke wangithusa ngani uba eats sasipendile futhi account yami ngani unamanga ngani cabanga ngokwe6 this yena hayi uba eats kanti bayibasona silambe kanje thina esheni mina ngifuna ama pizza ay4 nazo order kanjani manje yo mngani nami yinto zehoma nami suspendile account yami last month naba suspendile mngani namanje mngani zoza isilambe kanje and then mina zidula ngikhalela uba ithi suspend ama account wethu athi under investigation asakwazi ukorder yo uNkulunkulu mkhulu sabonga yo uba ithi ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ukhatha nokuniphi ukudla yo hayi uba ithi senzele ifavor shema nihlaleni seniyahle yes sis yo yabona as for uba ithi yabona for uba ithi ningitshwala kabe kwe6 suspend account yami kanti ngifuna ukuthi ngenzeni ngifuna ngilapha akwanza ngifuna imali mina ngiya order ngiyathenga akunganaseni ukuthi wena suspend account yami akumelanga ngi-order manje mina ngumuntu nami uba ithi they ngibamba ngizonisuka kanye into nayo uzophela la company nibambe lingashoni ngumuntu nami discrimination into leniyenza i-body shaming i-fat phobic nonke lapho uba ithi ngifunela iMcDonald's ngifuna nama-Debonese pizza ngisuspend account yami wow yabhukazi yo nowami nomlomo yo uAmarola onimfihlo enkulu ayifihla kumamakhe uma aphelele ukudla akabhiza ancenga umamakhe ngokudla uvela afonele iboyfriend yakhe leyo umamakhe angayazi.
Hello baby uthini? Baby. Baby ngisebenzini ngitshela ukuthi ufuna ini fast. Ngilambile. Hayi uqala ukusima uthulambile ngicela uku-ordera nje i-McDonald's netable ngicela ukusima uthulambile. Baby lokho ngithengela kona kukho enough ngisalambile. Akekho umuntu ongamcela lapha ngicela umama ukuthi aku-ordele something. Uyazi mama ukuthi ngeke afuni mama ufuna ukuthi ngilambe ufuna ukuthi ngiwonda and mina ngifuna ukuwonda. Cela ngi-ordele futhi amanye ama-pizza. Uyahlupha yazi le mali ngiyisebenzela ayisuka ngizoku-ordela sharp. Okay sharp. Okay sharp. Yabona ke wena McDonald's angeke ngiyacela is the one. McDonald's netable nepizza ngiyacela ikinto khomphayo. Ngibele lana. Yebo ngibele isikeli ufuna ubona ukuthi ungakanani. Wife ngozoyithama yazi ukuthi isidudla. Hey man ufisa ungangiyangisa ukugibela. Awubhekele wesidudla ngakhona uphulana nesikela amanamba wasaveli. Ayiyathana ukungisuka la ngiphule nini manje? Ngisuka iyahla lapha. Abayathana kungatheka somdala iphukele lentakho mina uyothi amahlanga ndawo. Awuje ukukhuluma kakhulu usuke lapho leso scale. Hayi into yakho ungayifaka ngama-bridge. Wamahola shem from the first time sisomntwana nje dala umntwana othanda ukudla. The first thing nje ayishilo nje mayicela ukuphuma la kimi wathi ngifuna ukudla. That's the first thing nje ayishilo. So nje mina vele ngabona ukuthi soba nenkinga from a very young age. Nje bayangakhalila ibhodlela lakhe every time bakafuna ukudla. Igama lakhe lokuqala bongasungumama bakawukudla. Bakangakhalela amabhodlela bakangakhalela amasikhaleke bakakhalela nje ipapa nama-rice bakakhalela ukudla. So nje becanga ukuthi soba nenkinga lapho. By the time sakaqala ukuhamba becanga ukuthi uzoba ngcono kodwa nje basakaqala ukuya ekitchen avula amakhabethe avula amafriji ngizangakhiya ifriji kodwa nje someway sama bakathola indlela yokuyivula. So nje hayi angazi. Mama. Ever since ngishawe heart attack yami yokuqala impilo yami ayisafani. Angisakwazi ukusukuma, angisakwazi ukuhlala phansi. Mazi la heart attack yenza kahle yamshaya. Kana mina ngithanda nomfuna ashone maka nje yabo nje bashaya heart attack ngathi ke sakayabona nje sakavulekile amehlo akho ukuthi hayi kuba sidudla kokho mnandi. Kunzima nje nanokukhuluma. Udokotela ngitshela ukuthi kumele ngijime khona ngizolose weight. Angikaze ngacala ukuthi impilo yami izofika kule point. I hope uNkulunkulu uzongisiza ngibe ngcono. Mina ngiyasaba ukuthi ngizoshona. Impilo yami ichubeka ihamba kanje. So ngiyazama ukuthi athi ngisukume ngijime khona ukuthi ngizolose weight. Ngizosamncane phela mina kanje ukuthi ngishone. So nje kumele ngenze yonke into ukuthi ngikwazi ukuphila. Hayi ngikhathele.